South Africa siyabingelela kuphi nakuphi khona nibile umduduza mkhwanazi sivela kwenhlangano ithuleleni sinibela singapha namhlanje kwaMpungose esatheni after ke umuntu ethegiwe abantu abaningi ngodaba likaMkhulu obevele esejele namhlanje ke nami ngithe mangithinta uMpungose osethi noMpungose naye kade sithekwa sinaye so namhlanje ke sesikhona sohlangana baMpungose ukuthi sike singene ngaphakathi siyozwa ukuthi ke yini esingayenza senzele ubaba Mpungose ngibingelele South Africa yonke namaphethelo ngiyabingelela abathandi ba social media TikTok, Facebook, Twitter, Instagram bafowethu inhliziyo zethu zithintekile kakhulu so namhlanje ke sesize sathi ake sihlangane sibone ukuthi yini esingayenza mayelana nalolu daba kodwa ke okuningi sizokuthola masingena la ngaphakathi kaMpungose ya tennis. Ngiyabonga mfethu sesikhona impela ke emphakathi South Africa njengoba usithega kwethu ake singene ngaphakathi ke siyozwa ukuthi ke thatha sibekaphi nesamlela ngawo omkhulu. Siyabonga. Mphakathi abantu siyahlangana. Ngapha mkhulu kuyahlangana la. Kuyahlangana. La kuyahlangana phela. Kuyahlangana. Senze ngapi manje namhlanje? Kushuthi ke ithotali ke ayikho ngoba manje ngoba sebenza nje ngoba one. Yasebenza kodwa. Ubaba ubani igama? Baba uLibhukudlamini. Wakuphi le ndawo? WaseXhosa eKellisburg. Kellisburg. Ubaba ufike nini la? Baba la eTshaka. Kasenhle nje. Ufike nini kule mpilo? Ngo-2009. Mazike imali sishiye ngaphakathi la kuLibhukudlamini. Lokho ngapha ke siya ngaphakathi ngenza ukuthi ubaba uLibhukudlamini ubona ngaphakathi kodwa ke ngicela ngale baba omnyango asiyela ukhala Ngisebenza ngaqala lapho mina sisebenza leza mhlawumbe ezimpilo zabantu engicabanga ukuthi nami namhlanje okwenza ukuthi ngibe nani ukubona into emiyenza emphakathini ngathi nami ngingafundele odabeni ukudlamini ngoba lungithindile kodwa umntakwalo kunengisho ukuthi akukhona ukuthi njengomholi kumele ngawuthisayini ngicabanga ukuthi bakhona obaba Mpungose umsebenzi wabo ukuqinisekisa ukulungisa ukuyenzeka okuyinto support process ukugcineni kube nokulungiswa ukulungiswa ke nganoma kubani kodwa kumele benze ukudaba kwabudlamini ukuthi abantu abaningi kodwa ngicabanga ukuthi sonke sithintwe akushoyo kodwa akekho waziqinisa so ke ukubalekile ukuthi sifisa ukuthi umthetho ukwazi ukugcineni uvikele labantu laba bathizelekile uma ubudlamini uboshelwe into angayenzanga kuzomela sizame ngayo into sisize naye aphume aphuleke njengoko bathule ngaphandle sikhulekile naye nabe namalungelo uma aphuleke yilokho sizena namhlanje kakhulu kodwa ngicabanga okuningi sibonge Mpungose nethimba lakhe siyazi babe nawo ubisi kokunye kodwa uthi awubeka namhlanje ukuthi usize kwabudlamini bathi sabanye abantu ngathi-ke nje-ke siyafisa ukuthi umphakathi ubaliseke nobisitatu uliseke ekugcineni sekuphile awusebenzi mahhala kunekusho la ukuthi akukanti abantu amabhizinisi support nobe namabhizinisi namhlanje okwethu siyabonga kakhulu sisebenzayo kube kanjalo apho igameni siyathenga sifana Mpungose nethimba siyathenga ukuthi umoya wokudlalela ukulungisa kuyenziwa naye uyolibona ilanga ekhaya ehleli ngokwakhe siyathenga abantu ukuthi amaphaphu okunye ngisukusho nje ukuthi abantu bengavumi kodwa ngoba kunabantu efuna imali bethi bafuna imali engicabanga ukuthi kwi-process siyosho uma sekudingeka uxhaso okwamanje abantu abangavumeli ukuqolwa ngabantu okugcineni nje kwethu siyabonga kakhulu abantu aba-social media akade bekhala kodwa abadlamini njengamanje siyabakhululeke sibheke kwalojalo siyabonga kakhulu.
i-South Africa yonke namaphethela. Ngibonga kakhulu baba uMncwango, baba uDlamini. South Africa siyabingelela kuphi nakuphi la nikhona nibilo Mduduza Mkhwanazi sivela kwenhlangano ithuleleni. Sinibela singapha namhlanje kwaMpungose eSatheni. After ke umuntu ethegiwe abantu abaningi ngodaba likaMkhulu obevele esejele. Namhlanje ke nami ngithe mangithinta uMpungose sethi noMpungose naye kade sithekwa sinaye. So namhlanje ke sesikhona sizohlangana baMpungose ukuthi sike singene ngaphakathi siyoza ukuthi ke yini esingayenza senzele ubaba Mpungose. Ngibingelele South Africa yonke namaphethelo. Ngiyabingelela abathandi ba social media, TikTok, Facebook, Twitter, Instagram. Bafowethu inhliziyo zethu zithintekile kakhulu. So namhlanje ke sesize sathi ake sihlangane sibone ukuthi yini esingayenza mayelana nalolu daba. Kodwa ke okuningi sizokuthola masingena la ngaphakathi kaMpungose ya tennis. Ngiyabonga. Ngiyabonga mfethu. Sesikhona impela ke emphakathi South Africa njengokusithega kwethu ake singene ngaphakathi ke siyozwa ukuthi ke thatha sibekaphi nesamlela ngawo omkhulu. Siyabonga. Ungaka ufike ufake ijazi emali ngoba la lonke la. Siyabonga kakhulu. Ngizoqale ngibonge nje iSouth Africa yonke isupport bonke ama-province onke isikakhulukazi la eKZN. Siyabonga kakhulu. Izinto ezifana nalezi siyadinga ukuthi uma kunezinto ezivelayo njengalezi singathuki siyisimele siyi-South Africa sikwazi ukuthi sisekane futhi nokusekana kwethu noma nokusebenza into ngendlela efanele. Lokho kwenza ukuthi singazitholi sibi-position lapho esesibheka khona i-criminal justice system yethu, kodwa esuke sikwenza sifuna ukuvikela isithunzi se-criminal justice. La ke emphakathi South Africa njengokusithega kwethu ake singene ngaphakathi ke siyozwa ukuthi ke thatha sibekaphi nesamlela ngawo omkhulu. Siyabonga. Makazi. Ngiyafuna mkhulu kuyahlangana la. Kuyahlangana. La kuyahlangana phela. Kuyahlangana. Senenze ngapi manje namhlanje? Kushuthi ke i-total ke ayikho ngoba manje ngoba sebenza nje ngo one. Kuyasebenza kodwa. La kuyasebenza. Ubaba ubani igama? Baba uLibhuku Dlamini. Wakuphi le ndawo? Wasexhosa eKellisburg. Kellisburg. Ubaba ufike nini la? Baba la eThishtala. Kasengisho nje ufike nini kule mpilo? Ngo 2009.